mani wena? Mama kamashonisa. Yewena, ngifuna into zami. Thatha umuntu mani. Mama kamashonisa. Wangihlanyiswa na. Thatha lo. Letha mama. Letha. Hawu. Yazamelanga ngicela ukuthi ngenze umsebenzi bamba la. Sala. Tshela ngathi uzothatha imali yami ubale. Ngaba notenje. Uyena. Uzokhipha ula kokho masa. Yazi umfazi uzokhipha imali. Awaze namanzi man. Phumula mina manje. Thula sakwazi. Landela amanzi. Yes. Yewena, ngabe ukhaleka sona ubaleka. Ubani uzokusiza? Awulakho ubhala umuntu umlomo. Umuntu nje udinga ngimbamba. Yewena. Useless. Ngizombulala lo mfazi. Ngamula nawe uyabona abantu baboleka imali. Useless, lo mfazi useless. Yazi, akaphangisa uDenja. Uzani man? Denja, buya Denja man. Babeli. Baba. Letha amanzi. Uyopapatisa makoko nathi. Thatha lesikhapha. Angenzela phansi umbhedo khona. Namhla ngifuna ulalela into eyiwani. Ndaba. Denja. Vala nomuntu. Mama kamashonisa. Sokela amanzi namhlanje. Thola wena man. Yewena, imali yami uzoyikhipha yeso. Uzombhadala nini wena? Buza thela umuntu man. Ngathi uyamzwela uDenja. Uyamzwela lo mfazi. Umfazi wakho na lo mfazi. Asimfazi wakho. No. Umuntu man. Ufuna ukuthini ufa. Khuluma. Yazi. Umphakathi uzongazi kahle. Uthi bani uBrastone man. Yimi uStone. Yazi impho. Imala. Nani man lana man. Yema. Allo mashonisa. Yebo. Ngane mashonisa. Ngibonile abantu ukuthi ngibenza. Yebo siyabona mashonisa. Yebo. Nathi siyakhala sinede mashonisa manje usiboleke 300 mashonisa sokubonela makuphela inyanga sakubuyisela mashonisa. Yebo Manje manje. sikuhluphe mashonisa ngoba siyabona abantu benzani mashonisa thina ilabantu esokwenza lento ukuthi sifuna ukuqhubeka nawe siphambili sincedane mashonisa. Akukho kubi. Yebo ngiyakuzwa. Yabona ke ukuthi abantu ngibenzani ubonile. Ngibonile mashonisa. Futhi le nkulumo ayihambi kini. Yebo Brandstone wala. Yebo mashonisa. Imali niyiboleka kimi. Soyangithisa mashonisa. Angithusi. Abantu ngibenzani? Uyabahlukumeza manje. Yebo ngiyabahlukumeza. Ngizwile. Yebo mashonisa ngeke sikuhluphe mashonisa. Mash. Sohlala sikulandelela ngaso sonke isikhathi mashonisa. Hayi man. Sambe. Mara nawe. Hayi man. Futhi ngithi nginibambe ngisiyayo. Nenza umsebenzi omuhle bafana bami. Hayi ngiyancomeka. Iphuzo zigimi namhlanje. Yimi uStone namhlanje. Azikhale manje. Kanti manje. Ngiyaniphakamisela. Denja fat. Ngiphakamisela isandla.
thola amapleka manje. Noma kanjani. Hayi bokini. Futhi yathi la singabusangena man asambeni. Ngamula. Hayi, eziphinga ziphephi. Indaba tsho nokubonga. Alamthoni mama makamabhekile nomama kanokubonga umuntu onjani. Yo, umuntu useless. Yamazi umuntu useless. 7 days a week. Ulala ekhaya. Ugeze kini. Cha sasekhaya. Akazi ukuthi Ngicela ukulala ngecathe elincane mina phela mina ngiyadla umuntu sekumele adayethe. Ya invader nje. Yo i-privacy. Angikwazi nokuphefumula like Yo, I can't imagine. Angisakwazi nokuhlala ke ngisihlalele nje Yazi dudu ukhona uthi uyethenete yonke indawo. nje umama akhe 7 days a week Umuntu akasakwazi ukuvulela amanzi egizeni agcwale. And uyawaqeda for sure uyabuya. Akabuyi. Mara nakhona kungcono ngoba Usendodeni. Angayapi. Usendodeni. Yandinda Ayishingi. Yo wena ke Mr Fusion yo hero phelelebi. Yabona leso silima lesi angazi ubani. Yo, Hayi umuntu ongabizwa bosekayizima indoda. ucishe wabamba inkunzi wena. Ah, manje. Wafika ubhatisa awakuseka so yachinja. Yanginyanyisa ngifuna ukuza igama lakhe ngifuna ukumbona nje. Ngathi yo isiqalekiso sasemhlabeni. Wo futhi asiyeke. Uyajabula ukubonile umntana abantu akwazi ukukushela. Asiyeke Uyakuyasho ukuthi asiyeke. Usile wena No, uthi nawuza ukuthi abantu yeye. Uphume kimi ungazokunganginyanyisa besakhuluma ngonokubonga manje hayi nokubonga manje uzinhle maye wena sowuvusa indaba zabo sibusisa right ke letha mayiphoto wami ngiyakuncenye. Shut down. Yeah, so bro. Awusasho ukuthi kanti izinto zinjiwe la eGoli la. Mfethu sikhosha kanjani thina la inkinga. I know, ayikumnandi la eGoli. Angisahappy. Nawe ngami lama kafika nyamtshela ngami la ngisabuyeli. Ayingala ngisabuyeli bro manje. Siyababa. Likhamba kanjani? Hayi ngale mfowethu hayi inkomo imbuzi izigcwele mfethu. Hayi Longa yonke indawo. hayi mfowethu hayi ngisabuyeli ngale. Hey mnandi impilo eGoli. Hayi good. Na. Hayi Bafana ba. hawu mhleli nje kwenzakala. Uwomile kwenzakala. Ayikomile sikutsa. Nje uyambona uNdaba. First job yakhe uyishayile. I'm very impressed. Uyithathile inhliziyo yami umfwe manje ngifuna ukumanzisa phansi. Yabona ngiyangithola Manzisa ngami lami. ngiyamanzisa le. Wait man wait. Akube amanzi phansi mani. Waletha fali yavuniwe. Ongabusawafala waletha. Awase mani wait. Awahlale phansi. Awu danke impilo. Awu akube abaphansi ngathi uyaphangisa wait man. Awube ngathi uyaphangisa. Hamba ohlala nabangani bakho. Aphuza. Hey. Somlanda lo yamfazi lo yawo. Ungizala kabi la. Akube phansi. Hey. Manje ngamula yami elinye igigi silishano. Igigi elitsotsa. Igigi sayikhuluma. Sebumlandini manje. Ngoba phela isalukwazi ekhaya. Iphi ngoma man? Akhali nengoma. Igigi salibona. Awu sebathi nje. Awu yababa Dale esos platos, véngale soda. Soy dale otras modas, vengamos a buscar. Ay, Ready? Parece chega nessa stuff sada stiba basically nje kufika nani uyamfana ni yawana stiba ihamba njani. Oh, ngifuna le stuff manje. Yeah, but Right. JT. Just give me the stuff. Nithini manje, mntana mnandi.
Asidadi khutman indaba ukuthi yabo le staff kasahlanisa so this is that ukuthi yisiphi le tawuda khutman mara yeda ya staff ngeke yabo sikhutini nami oyisho khutman Please give me the stuff inside. How much for the last stuff? So no. Ngicela lezi zingithola kahle zingithe imali efake. Oh, namhlanje ufuna ukusibonisa ukuthi ubani umuntu direction. Zingijwayela kabi ngicela ngizilevele namhlanje. Ngibonile. Eziphuta kunkoloti imali iningi kakhulu. Uzongibuza ukuthi uhlangana naphi nalokho uya from now on wena so okay ka yes. Yeah. Ayijuma ikhasi namajita wekho mina ngibambela intonyana ukuthi ugcina sinzangekho hayi maranyana dekasi ngizobhidisa amajita wekho namabhazimile amele ngithola intonyana nje ngithi ukubhayizisa noma isitokonyana kazizimile ngibani mali umntwana nje efana Hello. Njani? Ngishada ayigama lamukarabo yabo. Okay, yeah. So zingani la? Izingani, ngikutshele once ngale ngifika azitshela ishayi. Okay, manje ngithanda Ngithanda wena. Uthi kanjani phela ngithanda wena? Ngathi kanjani? mina ngikho interested. Like awusiphi yami so ngeke ngikwazi ukuthandana nawe yabo. Kanjani? Kanjalo uyazi ngimoshelana isikhathi. Ayisibona. Yo. Amarazi umuntu la bekafosta vela sithathi yami noma uzibonela ama-gens la ekelje umubi noma ungahamba umubi nami ngilama type wami ngithatha ama-chance yes Kukho konke tanga mina iba into enga-understand silela Inoto shimali intwana yami la ufuna ukuyibhaka uthola. ubhaka ngaziphi indlela Manje intwana angeke sokusifayena kanjalo ukifathuza intwana usebenza inganono ufuna ukubhaka bekani Le ntwana le? Thula beyazenzela nike le nto le mina ngibonisa uHotman intenzakalane uyenza amasimba ke ngibamba isiwa. ngiyakuyela nje Hotman ngiyakuthula ngithemba khuleka Hotman ya Imali isikhathi mina. Hayi man hayi. Hotman Iman Hotman bheka Hotman la uzofaka isikolo la ukani man Iman Fisa othatha ama notes khona lapho Imali intwana imali ibamba isineke bona. ispam kuzitholere engene ubone lapho ke ukuthi uzitholere engene ubheka la yabo le pinpoint sure la obvious mabheka between the lines uyayibona engene ispamba kanje with both hands sure yakiva both hands kuthi grip noma kunetha noma kuyashisa singayiphunyuka ispam Sure. hambe moya. right manje ispamba kanje ayivo lo shit ba
Angathi ufundile. Ushaya ishoti Ufakile. target boy. Nakuthemba tona yami. Kahle lento lezi. Nakuthemba. Una 3 shots. Sela amapullet ayi3 lapho. Straight boy. 3 makalo shots. wajaha. Jothi ngiyochama mina ngisayochama ngiyabuya. Twala boy. Sha. Wajaha boy. Khuleka khuleka. Khuleka boy. Into ngiyishaya le. Twala boy. Khuleka. Mana ukhokhe man. Yeah. Shoot Khotman. Shoot boy. Ay, uthini Khotman? Ngikhamisa kabuhlungu. Uthini Khotman? Twala ka boy. Awushaya ngena la boy. Khuleka Khotman. Kana yabona umuntu omkhulu Ayena bafethu ngintshela. Bakubona kunezintwana encane chu. Hayi umuntu omdala hayi chu. Khuleka nawo. Okay. Khotman Oh mamela sasa manonke. Ngoba manje ubhakekile siyakena ukusebenzisa inganono. Amina keda bengithinga Lalela kubeka isikole. Siyakena ukusebenzisa inganono kakhulu. Khona lekule lelangala engifuna silingenele. Before sifika kumakula. Nakusasa. Bheka la boy. Sisimayi sine job for wena yabo. Khamba. Sisimayi uyazi ukuthi mile soshaya inombolo. Akhuleka ukuthi into eyenzakala ngikalo. Mashaya inombolo kanje sokugaya inganono yenza into ezigreat. Khuleka. Qala boy. Sisimayi maye akene mosila ngihali isigangeni nje. Bathanda ukudlula labantu laba ya. Labo mama bakhona, labo mama. Bheka mase kudlula labo mama kanje wena uvela sovela nenganono. Mara mina into eyi1 mina ngayenzi boy. Sisimayi ambulali sisimayi ethola. Amshayi ukuthi ake sokuthi awu. Yabo into abayaqala Elwadeleni lo muntu lo emshaya ukuthi aqhwale ukuthi umthathele izinto samasha fast. asithi ngiyamdubula vele ngoba manje. Ambulali boy. Siyabulala manje wena. Ngazila futhi mina ngiyamdubula uyachwala. Ayazi nje wasibala ikinto sikhuluma nale nyoni. Uzoyiwana Hayi mina vele ngiyamasha tangaseke. Akena khamba bafethu afo off man. Sala uyi. Ngicela ukuthi lapho ngenza kakhulu. Sawufika yena nje wakubanda kanjena. Awuthile ngizofika. Siyahamba laza. Hayi kodwa. Ela isikhathi sahamba.